Kwaye kwafika umfundisi uNtanda la. Alright. Sakhuluma ngawe. We sasixoxa nje about something else, and then after, towards the end of the session, Anybody ane false teeth kodwa ashumayela, makezwe isambulo sami uzoba stubborn. Ungizwa kahle? Idimoni le false teeth liyambamba umuntu, uba stubborn, ngoba i-false teeth ihleli la, and la kunekhanda, and then amazinyo ala around the head. So idimoni le false teeth lidlala ngenqondo because they are closed. So if utshela ibandla ukuthi bathathe i-vaccine, you must repent, uxolise kuNkulunkulu for ukutshela ibandla liyothatha i-vaccine. Xolisani kuNkulunkulu. I-vaccine le Sesekhona. Le COVID. Yes. Why? UJesu ukwatele abafundisi abatshela ba ibandla ukuthi thathani i-vaccine, ukuthi ningafi, wathi wathi uJesu ukwatile ukuthi why mfundisi ushumayeza abantu i-faith ukuthi izinto ukuthi sinoJesu.